Die kind is nie dood nie. Die kind lig sy vuiste teen sy moeder, wat Afrika skreeu die geur van vryheid en hede en die lokasies van die omsingelde hart. Die kind lig sy vuiste teen sy vader en die opdog van die generasies, wat Afrika skreeu die geur van geregtigheid en bloed en die strate van sy gewapende trop. Sivula ngenkondlo ecashunwe yembongi engum-Afrikaner u-Ingrid Jonker esobondeni yalapho sikhona eFreedom Park. Goeienaand, ek is Andile Gailisiwe. Kyk wat het ons vir julle vanaand. Wenze njani waya esikoleni? Isikolo angizange ngiye esikolweni. It's tough. Yeah. Usiphiwe Mayaba intokazi yase-Orange Farm eneminyaka engama-35 kanti isifiso sakhe ukuhlangana nobaba wakhe angakaze nje wamazi empilweni yakhe. Asimbone mbukeli ebeka udaba lwakhe kabanzi. Igama lami nguSiphiwe Mayaba. Ngihlala la Orange Farm Extension 3. Ngihlala nomama nobaba. So ngibhalele kwaKhumbul'ekhaya ngoba ngifuna bangisize ukuthi ngithole ubaba ongizalayo. So amagama kababa ongizalayo uRobert Raboya. Umama masho kanjalo athi uhlala endaweni yaseZanini. Uma wangitshela ukuthi ubaba bengibuka ngathi umuntu onefamily ngala asuka ngakhona. So yena ngokubona kwakhe wabona kahle ukuthi okay shuthi ukuze angathathi eyami indaba because of leya family le ayishiye emuva. Ubona kwakamama. Ama challenge engihlangabezane nawo empilweni maningi. Because ngike sort of like a kidnap lento leyo bangibeka kwesinye isigodi esidip esingasemfuleni engatholakala ngikuso ngibanjwe labo bafana laba abayi2 bangifaka leso sigodi leso bangifuna izinto enginganazo kuba baze bakhuluma ezinye izinto omunye athi sicede ngaye omunye athi asimiyeke simhlalele ahlale lana akana way out ngeke azakhona ukuthi aphume so izo zonke lezi zinto lezo ngithi at if beka khona abambisene noma ngabe zonke ezinye izinto azange zayenzeka ngazange ngayithola ngileyo nto leyo. So into engiduduzayo ukuthi ngithandaze iyo into engihilayo noma ngabe ngizwa ukuthi kubhlungwane inhliziyo ngibhlungwane mara mengaye ngathandaza ngiba right or ngadlalela igospel song ingoma yaka Paulson ethi my trust is in you. Lion of Judah, my trust is in you. Ancients of days, my trust is in you. I am that I am, Lord, my trust is in you. Ingoma engibusisayo le. Kulolu hambo lokuyofuna ubaba wakhe angamazi, sisuka noSiphiwe endaweni yase-Orange Farm eGauteng, silibhekise eZanini, lapho sithola umkhondo ngobaba wakhe ngakhona. Ake sibone ukuthi uzomukeleka kanjani kulolu hambo oluzosithatha isikhathi esingalinganiselwa kumahora 4 nemizuzu engama-20. If bambeka sempilweni yami ngiyacabanga ukuthi ngabe nangempilo ngikude because uma unabanye abantwana akukhona ukuthi sonke asifundise ngade wesifisa ukufunda ngakhona. Ilisi ifabeka khona ngabe ngiyazi ukuthi le nto le bengifuna ukuba yiyona ngabe ngiyona namhlanje. Njengoba ngithatha lo hambo olude kangaka neKhumbul'ekhaya
Ngingajabula ukuthi mangifika la ngiyakhona ngimthole ubaba. Into engangiphatha kabi ukuthi ngingamtholi or kuthiwe maybe akasekho sekandlula emhlabeni. Enye futhi into engaphinde ingiphathe kabi ngithi ngiyafika laphayana bangangamukeli or bathi azange asitshele thina ngawe asazi lutho. Kuzongiphatha kabi lokho. Sawubona baba. Brera. Njani? Yona leke. Siyaphila. Baba igama lami ngingusiphiwe. Ngwakamaya besibongo. Ngiphuma endaweni yaseJobek Orange Farm. La Robert Rabo. Ngihamba ngifuna yena uRobert Raboy. Uyangazi mina baba? Mara uyamazi uThoko? Uthoko ngiyamazi. Umama uThoko. Okay. Manje baba sonke lesikhathi lesi akufiki nje ukuthi ungifuni. Uyazi kwezinga le into le ingahlanganeki. Indaba ya makontraka mahambisa too much. Emafoni abengekho ngalesikhathi. Uyayibona? Imama wakho mina nawe sihlala selithuba lemsebenzi lapha mina ngisebenza khona. Maye laphelela ngimsebenzi le sewahamba uyaka. Ngekhaya. Angazange azaphinde abuye khona le mina angishiye. Kodwa baba nawenzela abanye abantwana bakho nje usafisa ukuthi naye lo wakaThoko ke ngabe naye ubala kulibo bona labantwana labo. Fanele avala. Angiyazi ukuthi ngithe. Uyazi mina enhliziyo yami ibihlala elibuhlungu endaba yakushiya umntwana kashana. Uyabona? Endlini awubatshelile ngami? No, angisebatshela. Azange wabatshela? Angithi mangabatshela baza mina ngilande bazokubona. So endlini uzobatshela kanjani ngami baba? No, kufuneka abantu labakhulu ngibabhize ngibatshele bazawulalela. Angithi mina ngakhuluma ngedwa bangeke bangilalela. Njengoba sifikile la kuwe ke suthi angeke sikhona esendlini yoba bayongibona abasendlini. Singana siyahamba. Okay, singahamba ke baba. Hey. Mani. Kijua ujia yini. Para ngele no tswale no are nyala le bona ruri yini. Va yini vawi ba disije motho. Mthoku murori wa ka motho. Mala we. Banna. Abe. Fazo. Okay. Wena ubhuti wakho uphi? Ubhuti wakho uphi? Sekuhamba manje. Oh. Sawubona mama. Mrena. Njani? Khona njani? Saphila. Ukwakayaya. Ariye. Namawi. Mawi bana mawi. Wasije va yona askara ke kwa udu agrike ya bilele lanke butago. Rombelezi dilo zululana. Sekaya la panta. Oh, okay, ngiyabona. Bana baka. Batho ba wagi ke batho ba Khumbul'ekhaya. Motho go morori wa ka motho. Bele motho yo o ulile o nyaka bona bo papa. Okay, na mali bitsola ka ke Siphiwe. Ke tswa Gauteng. Mo me wa ka a dulang teng. O njwetse gore ntate ka ke Robert Raboy. Ke batla o tseba gore ntate ka o a sanga a o jwetse kana. Le one day azange. Ai gore ke phoso ya ntate wa ka wa kumele a o jwetse pele before nakitla. Azi bombo ja selo nna. Hlalosa ntate ke ngosamjwetse mekana. Ne apo tse una le dilo tse dingwe a di bulele. O no le bolela wa gra motho yo a diji. So baba a kra gane gore ke tlisa mathata mo cause me a tsi at all kana so a kna bothata ka ntse. No.
No, ka se be le problem. Problem e ka no ba ona ka o. Kae, ka mo ka mozino wa ka ka. Au tu wena. Ka mo muzoko wa ka. Mona are apeta ba jamezi. Au wena o thomile le wena bya. Thomile ine. Ngo do le ta ba jamezi. Bijo ba la trea ka na mo ba dile. It's not gamo. Eh shwa zwa musali yo thomile. Musali yo wa ine. Musali yo wa ine. Uthele ja le taba wena mona. Ai no, wena thele ja le taba. Abana ba ka ba uto ba kusoko. Wena ka saputha bana ba ngo ba kande. Eh wa tswa ke musali yo thomile mana. Ya uto re ke ma mshoka. Ai. Tele ja le taba je ja le. Abana ba ka ba kuthanya nna ke ben kuthanyea. Ke thoma phela na bele ka nna be nyini ka ana bele nda ku khona uzindiyela niyo le nthole ngibe ngamtsheli ngayo indaba isukela kona la umuntu wakukhulumela khashana ukhuluma too much ngiyakhuluma ngani bana ba kana ba uto ba kuthanyela ukusaphuthiwa wena ba ba ka mo ba kusoko asaphuthiwa ke ra ka bana ba ba ka wazwa ke yo Kubantsarale mama tata ka song support. na bele ke ntho engwe tswa nje o right hele je tswana ngithele jayini wena uthomile wa wena uthomile wa ka le akishaka akuba kulishaka muthu yo adela udawulula lo wena nna ke nna bo papawe ka mongabo ngakere ngamsela bo papawe ngabo muzoku wa ka ile nna le bana ba sali yo we mana Ya understand mina ke tlile mo ke tlo nyaka ntate wa ke ke bone mo a dulang teng. ya adela udawulula lo wena A ke tla tla botse wena o khona uthele ja ditaba we bona ke ntho engwe we le ditaba taba engwe le ngwe le ngaba ke ke tsanje go boja nka se khona o boja ka re wena o motho wa mashata nna ntho e Kenya go ngasindume jaga e Kenya o yebe le jana le bua le sebe jana bua le ga bua ba trade ga ke sube nga se sube je ngwana wa ka patrol ke no le ka ai ka mo kudulo ko ga mo ro go rna so wa tlela mapelela wa bona ntwe ke ntwe ngwana wa ka ba ba ka ba ba wena mona ya wena motho wa molimo ngo ube musali ube motho so sicina ngokwenza njani baba? Wena unginikeza amaphathakula siyapha. Ya sizawuhlangana ndawo yonke ma sikhulumile sizawuhlangana ma khona. Yebo? Okay. Yeah. Rabele bulega uthi ngwana bombe. Rabele bulega uthi. Urudile uagwa wadua uru do fonela lo babawe ba ka bona na ka monu okay ana ba usilo ngo a udzibile ka monu. Are no uziba wa sesile ka mo ka sete. Uziba muthu ya sesile. Ka mo da bana baba bebilo ke nna ka mo. Ka re mozoku wa ka. Baba bebilo ke nna ko bana ba ta. Ya. Na bile ke ra kenya go dabelo. O kenya go dabela formula uru 2. Akenya go dabela ya ibi. Wena o kenya go dabela ya wa formula wa 2. Lo jojo bana bile lombo janga bele komboji. Mama ngiyaxolisa ukuthi ngizilela ekhaya and then wena bungazi no. Urikini wena mani ngowude mjaji. Wena mjaji urikini. Lingise limile pasi udoro trobana bwa kya moele ke kya tele ja inena. Akira ke munyaka ngwane wa man. Muthu wa bila ada ka mbedoni wa man. Ya zamani le abele ana mo sinotrumo wena. Ene ubila mo boje asi dorgamo udile mapelene. Kama ka ubiya samuzwa wo wagwa ka le bana ba lazima ka mkhoba bakhingisela limile pasi ma amshoka batho bakhingisela limile pasi na akaka dangwana ka mwa kumunyaka na nakana le baka babaka wa mafelelo wona ka mondoni wa 97 uzana sekolo ka mo ifiti college azibele uri ticket ya ngwana idura boga ya no ara no ya trekwa mara no yo go ngwana go ro ba ka saputha no ka ga mo ba ka bala na saputha bana ba asur go ro ba ka saputha yo ya bele ni ngwana wala ka nanga mo ankan ka munyaka ka akinya ka ubabawe adwele ubabawe nankiane na abadzamai Hey namhlanje lokho abangitholile ngizizwa ngijabulile and then ngiyathemba nokuthi konke lokhu bengikufisa sokuzokwenzeka anyway kunye sokwenzekile because bengifisa vele ukuthi ngikubone ngihlangane nawe and then namhlanje ngikhonile ukuthi sihlangane sikhulume umlomo uthi umlomo yeah ngiyabonga nje lokho mina ngijabule kakhulu wabona namhla mina lapha kuwe ngithole Christmas wazazi Christmas ngisitholile emgcinezwe nagikutwa mnati afikile untatayo awa onabele pain ifolile pain yewe ibe impain kar muthu abe ampain ali ampakela pain ufihlile gmo ifolile bulweji wokubeke lwala diere onabela kusana budweji
Phile o robala boroko thapama. Ke mo rata ka kudu. E no ba ba le dikgole le nna ke sa kgone mo fitlhelela. Ke mo rata ka kudu. Sesi wa ka? Le a mmona bo? Ke sephiwe. Ke madi yesu. Nna le lena we sister wa ka. Madi ya ke madi yesu. Njalo sengimtholile ubaba ngingajabula ukuthi sibe umndeni and then kukhulunyiswane lokwenzekile kube into engeke iphinde yenzeke. Ya kuba ifamily sibe ifamily happy nje. Ngakujabulela konke lokho bangakulungisa. Sikahle ja lishata alebelele je baba wa badomudiyela John. Hayi okay rahadi ngijabule ukwazi nokuthi sisazoba nesikhathi futhi siphinde sibonane. Noma ungibona ukuqala namhlanje akusiko ukugcina usazophinda ungibone futhi. Akinit. Tla ucheck. Yebo ke nithe. Awade rona bewile likasethi. Ya imfihlo ezikanje zona zinomthelela ongekho muhle. So sizocwayisa nje nakwabanye abobaba ukuthi ama security kahle kahle awekho kahle awakhi. Isifiso sami mbukeli ukuthi sengathi uSiphiwe angakwazi ukwakha ubuhlobo obusha nobuhle nobaba wakhe kanye nomndeni kababa wakhe wonkana badlulise konke okwenzeka ngaphambili sithi ukuthula nothando kini. Mbukeli uma ngawo ungathanda ukuthi sikusize sixhumanise isihlobo sakhe sakudukela kudala bhala indaba yakho phansi uyithumele ngefax ko-086 511 7440 ungaphinde futhi usithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Bakwazi futhi ukusithumela incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Mbukela thandekayo sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ifundeka ngale ndlela. Dear Khumbul'ekhaya, igama lami nguNokuthula Cele wase-Eastern Cape. Bengicela ukufuniswa izingane zami uSimangele, uThandazile kanye noNtomfuthi. Bonke labantwana abakwaSithole. Kagcina ukubabona kwaNongoma ngezwe kuthiwa sebehlala eMtubatuba esigodini saseMachibini. Mina ngafika nobaba wabo ngina 15 years eNatal, ngafike ngazala bona. Ubaba wabo wadlula emhlabeni. Emva kokudlula kwakhe abakubo bangixosha futhi bangiphuca abantwana. Kubhlungu. Ngicabanga ngabo njalo. Sengize ngehla nasemzimbeni ngenxa yestress. Obhalile uNokuthula Cele. Mbukele uma ungaba nosizo ekwazini ukuthi uSimangele, uThandazile kanye noNtomfuthi Sithole singabathola phi? Sicela usithumele ifax ku-086 511 7440 noma usithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Kaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Ukanyana Matsekuleng waseGamampane umama oneminyaka engama-57 kanti isifiso sakhe ukuhlangana nendoda yakhe ubaba uMogodu Matsekuleng owahamba ekhaya eminyakeni eyi-16 eyofuna umsebenzi ePitoli. Asihlangane naye mbukeli endabeni ethe mfushane kwabalahlekile kuleli sonto. Ke nna Kanyane Matsekuleng ke dula Kantane Gamampana. Ke be ke kgopela gore Khumbul'ekhaya e nthuše ka go nyakiša monna wa ka e leng Mogodi Moses Matsekuleng. E sala sepela 2006 ka January a tshepiša gore o tla boa jwale ka ntate wa lapa mafelong a kgwedi. Ra lebelela ngwaga wa fela go fihla le gone ka 2019 re sa mmone. Ke ka fao ke nyakang Khumbul'ekhaya gore e nthuše go nyakiša yena. Ne be se o thoma go tsamaya starteng sa go le kgale be le a ntše le motho
a bang a bereka Pretoria mo ba reng ke roba size wa riaga gore ba felele ke mešomo ba tla ba dula gae mara makgowa ba fa se e leng sa bona go duleng gae ya hwetša gore go ka se mogole ka stile gore e le ntate wa lapa a no dula gae ke ga tla ndaela gore o sta ilo nyakana le di-piece job o bjale ka mang le mang o tla boa gae mafelong a kgwedi ka lebelela se gone go boa a salantšhia le lesea le le neng 5 years le swere 6 years o fitlhelela ge e le gore ngwane o le gonne ebile mola se ka a feila nkabe a feditše matric wa ngwaga o feta ke godišitše bana ga bohloko ka gore o hloka ntate a phela go go thata ka re ge nke ba e le gore a phele o hlokofetše maybe nkebe ke amogetše mara ga e re tseba gore a sa hlokofala a re teneele re kwa bohloko le bošego a re robale ke ile gantšhi Pitori mo e leng gore ba e leng gore a ke no gore batho ba mo ga mampana ga masemola ke batho ba e leng gore gantšintšhi ba Pretoria ka bontšhi ene ba tseba story saka ba fale ba mphounela ba re o ka re mmone poleke so be re kgopela gore o tle le ge bane motlho mong poleke ba mpotšang yona ke sa e tsebe gabotse mara ba tshepiše gore ba tlankiša a re fihla re go je le rai batho ba mo ba re motho yena re mmone motho moso mara le gono a gona o ka re ke motho o ka re a ba go botša ba re tla go sasa re mmone kae kae re go iše o ka re go ne nto e mo šuthišang ge lena le bosasa le namela di-taxi le ya ke ne le tshepo ya gore a ka ba sa phela ka gore ke mo kereke ke tsena kereke ge ke le kereke mafala ba mpotša gore motho yena o gona jale be ke kgopela gore setšhaba ka kakaretšo bao ba mo tsebago ditšhomi metswalle ba be le mafolofolo a gore ge ba mmone le yena a te kopanye le bona ge ba o timeletše ke tsela go tla ka gae ba mmontšhe yona leina la gagwe ke Mogodi Moses Matsekoleng. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kubaba uMogodi Matsekoleng sicela usithumele i-SMS ku42988 khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubizwa 150 ungakhohlwa ke mbukela ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za siphinde sitholakale futhi ku-Facebook ke naku-Twitter. uSibusiso Ngiba benodadewabo banesifiso sokuhlangana nomndeni kababa wabo asibabone mbukeli belanda indaba labo kabanzi. Lebitso la ka ke nna Sibusiso Ngiba ke ngwaletse kwa Khumbul'ekhaya ke kopa gore ba nthuse go nyaka batho ba go papaka ke mitse pile gore ke ena mama le leina la gae ke letse pile nna mama ka se nka mpotse sepe a nyaka o ganne go mpotsa ke santsane ke a santsa a phela o ganne go mpotsa nnete ka papa a gona ntho a mpoditseng yona a nga se re ke a itse ga ke itse e ke nagana ka monagano wa ka a ke itse ke nagana gore go bile go aba dintwa mo gareng ga papa le mama ke ka mokgwa ke e naganang ka teng ke no tšhofela ke na ka mokgwa ke e naganang a ke itse kare a kana full story ya mama ka yore ya papa ka a ka golela gaufi le batswadi ba ka ba botlhe so le ena mama ka golela gaufi le gore ke fitlhe mo Bretse mo ke tlile ka mama Christina Zulu mama o re tsere ko Natal re sa le banyane e le nna le bonna ke ba ka wa bedi a re tisa mo Tonato mo Bretse ra nna le kokwaka go goleng go ka ke goletse ko strateng a ka golela mo Tonato or mo gae ke goletse mo strateng ke le street kid le sekolong a ka fetsa sekolo a ka ya le go sekolong ka ntlha situation e ne ba ntshwere ka gona go gae ana a ke re gore ke kwatile gore bjang a ka kwata e no ba ke nyaka fela family ya go gae ya sefane se ke se berekisang sa Ngiba ke sona ke yona ntho ke e batlang fela ke nyaka gore bana ba ka e ba mpona ba bone papa o le reng o na le lerato mo bona ke ntho ke nyakang fela bana ba ka ba rata never mind ga ke nne le bona so pleke wa
mare still ke santse ke ba rata go lefela yana then gore ke se ke palle ko boela morago ke nana gore ke kry-a courage ka bona ke kgothatsa ke bona mo pelong yana e ntse ke ntse sona ke nagana le ke bereka sona ke a kgotala. Sisukano Sibusiso eBrits eNorthwest silibhekise eAlexander eGauteng ukuyofuna umndeni kababa wakhe. Asizibonele mbukela ukuthi iyozala ngomoni kulolu hambo oluthi alube ihora nemizuzu engama-30. Nthe ke hopolang ka papa ke hopola ke santsane ke le moshimanyana ke ne ke tsamaya le ena re ya ko re kgono ya ko nokeng ro tlhapa ke bonnyane bo lo reng ke kgono hopola ka papa ka kae. Ke nana gore ka mokgwa ke gotseng ka teng seo se nkeditse gore ke be monna se ntse ebilane ke ba le bana ke bona bana ba nkgothatsang thata gore ke be monna ke tse maikarabelo a gore ke be monna. Good. Sanibona njani? Ngiyaphila. Mina igama lami nguSibusiso wakangiba. Wangiba kuphi? Kahle ubaba mina angimazi ukuthi ngubani. Kodwa nje ngihamba ngifunana nesibongo sakwangiba. Uma wami kuChristina Zulu. Christina wakabani? Zulu. Okay. Kakhulu bamaze ngofakazile. Okay. Umama. So ubaba yena uyongamazi. Igama lika baba wakuba? Cha anginalo igama lakababa. Angilazi ngoba mengikhumbula sasoka eNatale sihamba nomama. Esibancane ngaleso sikhathi. Wayethi uma echaza umama wakho athi ubaba wakho wayemusho ukuthi akazange akutshela igama lakhe. Akakaze angitshela igama lakhe. Ngoba ngazama ukuhlala naye ngikhulume naye ngimuzi. So wala kungibuza wala kungitshela yonke into ngoba akangitshela ngalutho mina umama. Okay, kodwa owakutshela khona wathi waye ngakuyiphi indawo eNatal ubaba? Emaphumulo kwamaphumulo. Angazi ukuthi uThulani namazi. Thulani wakwa? uThulani wakwa angazi ukuthi wakangiba naye mhlawumbe wakangiba mhlawumbe so. Ukhona Thulani wakangibe engimaziko. And then noSiphiwe futhi khona uSiphiwe futhi omunye. Wake wahlangana wena naloSiphiwe nalo? Ya ngeke ngahlangana noThulani ngeke ngahlangana noThulani kahle. Ya noSiphiwe ngathi ngeke ngahlangana naye. No ndoda. Yazi ukukhatha imetha ende ibe mfishane. Wena uSibusiso. Mina nguSibusiso. And uSiphiwe lo wawuthi owahlangana naye uyelo. Ya. Nguwe. Uyelo. Wayesemusha ngaleso sikhathi wasemusha ngiyakhumbula. Ngiyakubona. Wena wawuhamba nomlungu? Umlungu wakhona wathi asambe sohlangana eSandton. Ya. Safike sahlala eSandton kuyimina uwe uThulani lo mlungu. Sakunikeza ama numbers. Kusakhumbula. Kwakudala. Kwakudala. Hayi ndoda. Imini uSiphiwe. Ngiyabonga baba. Imini uSiphiwe. Nahamba no mama wakho nani bancane so. Umama wakho sezwa kuthiwa ubuyele back eBrits. Kahle umama wakho wayehlangane nomboneni ubhuti wami eOrange Grove. Kancane ubaba ubani? Umboneni kakwakho. Nanihlanga babehlangane eOrange Grove. Basuka boyithu bahamba baya kwamaphumulo bayohlala khona.
la ufike nina nazalelwa khona. Sazalelwa khona. For whatever the reason eyabakhona kwabakhona ama-clashes abakhona angazi ngoba nami ngangingahlala ekhaya ngihlala la eGoli. And then wasuka uma wena wanithatha. If I'm not mistaken, ufanele ube nosisi or abasisi abayi-2. Nabo sisa abazemva kwabo. Mara lo umonye lo uzemva kwamjabulisile. Ushonile. Okay. No mama naye ushonile. Okay. Nahamba ke nabuyela eBrits. Ngangikwazi mina ukuthi uChristina wayebuye eBrits, but ngingazi ukuthi kuphi eBrits. Yeah. So kwaba ukulahlekelana ke kwethu lokho. Mina ngicela ukubuza nje. Manje le ekhaya le emaphumulo lempu. Kunokuselebani? Kuzofanele singene sithole indawo yokuhlala phansi, sihlale phansi ngonikeze i-breakdown ukuthi ubani okuphi, ubani ongekho kuphi, kwenzekani ngobani, ubani enginayo khona la, and then we will take it from there. Yeah. Ngiyajabula ukubona kahle. Hayi kodwa nawe sibuze ngoba unyamalale. Kumele ngifune ifamily yami phela abamncane. Kumele ngifune ifamily yami. Ngiyahlupheka phela. Ngingabona ifamily yami ngiyakhathazeka. Lenhliziyo yami ayikhululeki. Ugogo wakho washona. Umkhulu wakho washona. Ubaba wakho washona. So efamily yethu kusele mina. Sela. Yeah. Ngowe wedwa sela. Nothulani. Thulani. Kwenzeka kanjani thina nawe sihlangana kanjani? Ubaba mkhulu wakho, which is ubaba kababa wakho. Nobaba wami. Abantwana bomuntu. Okay. Kusho ukuthi ubaba wakho, ubamkhulu wakho uza emva kababami. All right. So lokho kusenza automatically ukuthi sibe mina nobaba wakho sibe ama-brothers. Then ke ubaba wakho wayenomfana omunye owayemthole omunye umama. Ukhona la, uzombona. Ukhona la. Yeah. Umdala nakimi already. Umdala kuwena. Okay. So ubaba le ekhaya banengane ezinye. Ngaphandle kwami, ngaphandle kwethu. Bekanengane eyi-1 kuphela. All right. Uyafuna ukuyibona leyo ngane kababa? Ngiyacela ukuyibona. Uyafuna ukuyibona leyo ngane kababa? Ngiyacela ukuyibona. Iyo. Ngiyambona ukuthi uyafana, ofana nasekhaya. Iyo. Baba. Yiba, bengingazi ukuthi nginobhuti la. Uyangazi ukuthi noma osemncane Hayi bekemncane. kodwa mina nawe isikhathi esiningi besiphila ndawonye. Kodwa besingazansi singabandawonye futhi. Umama ngoba umama bekuthi mawukhona ubaba angibizi. Okay. Bebengibiza ngomtsuku. Ungathi umama ke wangitshela kancane ngomthuko. Yeah, bebengibiza ngomtsuku. Isikhathi esiningi besihlezi sindawonye. Kodwa mina bengihlala komalume kwamtshalo, kwamaduka, ngikhumbula umaduka. Osemncane. Hayi bekemncane ngaleso sikhathi bengingane ngaleso sikhathi. Yeah, kumncane. Aphela sisuke Natal sibancane thina. eNatali Ngathi bengihamba ngaleso sikhathi bewuhamba wena usisi ujabulisile. Yena ngabe semncane futhi. Ngoba eNatali nisuke nina ngo 86 or 87. Mina ngwaka 82. Yeah. Nisuke nje ngaleso ngalowo nyaba umama yenkathi ehamba nani ngangazi ukuthi uyahamba. Awungazi nawe. Wafika nje isikhiwe washiya kumina wathi ngamsela umazungu esikhiwe. Ngangazi ukuthi uyahamba. Brother. Mangubona ngibona exactly Ubaba. Kuthi yazi inhliziyo yami behlala ibuhlungu right through ngonke amalanga. Ngikhule kanzima. Angikholanga kamnandi. Yeah. Angithola bhuti wami, bakumncane. Ngikhule kanzima. Ngikhule ngihlala estradini. No mama naye angikholanga naye. Angihlalanga naye kanje. After mama sithatha asiletha la elento eBrits. After ngenza bo 12 to 14 years bese ngiphuma ekhaya ngihamba. Ngoba bengekho right ekhaya. Yeah.
So ngahlala estradini ngabe street kids. Ngaya ngiyona lo minyaka engihlela estradini kwafika labantu basikhipha estradini. Basakhela umuzi somewhere elokishini sahlala khona. Ongibona ngengaka kanje. Ngikhulele estradi angikhulelanga ekhaya. Ekhaya la ngithukile kwagogo. Angikhulelanga ekhaya, ngikhulanga nabazali. Ngikhulele estradini ngikhulisa abanye abantu engingabazi. Kubuhlungu khona, kubuhlungu futhi. Ya yona engihlophela engihlophe kakhulu, engihlokomezile kahle. Mina futhi ngibonga ukuthi ekugcineni usothola umama uyaphila kodwa. Umama washona. Umama washona. Washona ngo-2013. Ah. Nojabulisile ozemva kwami. So kusele mina nontonto kuphela, nogogo futhi. Ngoba-ke nakhu uthi ugogo ukhona. Pho kwenzeka kanjani ukuthi ugcine usestradini? Alright, kufikeni kwami le eBrett kwagogo. Ugogo ekhaya bambamba ngokuthi mina ngiyatshontsha. Ngitshontshela ugogo imali eyakhe yomtente. Right. Ngibatshela ngithi cha, mina ngitshontshe imali yenu la endlini. Ayikho imali engiyitshontshayo la endlini. Ngishayelwe into engingayazi. Ngabaleka mina ngahamba ngaye eBrett. So all in all akuzange kube khona ukuhlalisana peacefully ekhaya. Wenze njani waya esikoleni? Isikole angizange ngiye esikolweni. Angingenanga isikole. Meaning awuzange wahlala edeskini? Edeskini ngike ngahlala bengenza i-primary school lapha. Ngise-primary lapho. So esikoleni wagcina e-primary. Ngise-primary. So ngashiya kunjalo nami. Bengenza standard 1. Yeah, standard 1. Washiya. Bese ngashiya kunjalo. Ngoba ngibona ukuthi ne-situation la engikuyo ayingivumeli ukuthi ngihlale. Yeah, it's bad. Efowethu futhi ayi uphile kanzima. Mazi ukuba umama wakushiya kuMazungu. Amfowethu mhlambe awuzophila kanjani? Ngicabanga kanjalo nami ukuthi bengizophila kahle ngabe ngangikho kule situation engikuyo manje. Okay. Kodwa-ke akusizi ukuthi silokhu sikhala ngento eyenzekile, sikhale ngokonakele. Into emqoka manje ukuthi senzani ukuya phambili. Mina into engase ngiyibonge kumama wakho ukuthi kukho konke okwenzekako akakufihlelanga kodwa ukuthi ungwakabani. Ngoba kumqoka kakhulu ukuthi umuntu azi isibongo sakhe. Hayi. Ngicabanga ukuthi istep esilandela kho ukuthi senze indlela ukuthi udibane nabanye abafowenu, senze indlela ukuthi udibane nodade wenu, udibane nabomama bakho. So mina bawumngane la kuphuma khona mina nginengane. Nengane. Ya nginengane ezi-2 yengane. Nabantwana abayi-2. Wesithathu yaza ngisho umama lo ngihlala naye ukhulelwe. So kungasekudala ngabo 23 kulo yona this month. Sizowamukela ingane yesithathu. Uyasaba labo babona la unkosikazi wami which is uma wakho lo umakoti kamfowenu unkosikazi wakhe lo indodakazi yami yokustraight. Okay, sawona sinjalo Ukuthi usisi wakho nangu-ke usibusiso ngiwo. bengazi ukuthi nefamily engapha. Bengizoyazi nini le family? Bengizoyazi nini le family kanti? Kuyinto ebuhlungu ukuthi uye wakhula ngale ndlela akhule ngayo, kodwa futhi kungesiyona ifault yakhe. Kodwa egcineni umuntu ogcine esezwa inhlungu, esethola inhlungu ngamindlela ukukhula, ugcine sekuyena.
engicela nje ukuthi naye akudlulise emqondweni wakhe, akudlulise enhlizweni yakhe, avume ukuthi athathe impilo aye nayo phambili, angaze walibala ukubambelela kwi-past. Ngoba kungakhona ongakwenza nge-future yakho, kodwa ayikho into ongayenza nge-past. Ngeke uyichange i-past, kodwa unawo amandla ukuthi ulawule i-future yakho. Ungazi ukuthi ngifemile ngawo. Mfowethu, isithembiso sami njengobhuti wakho, nawe ubhuti wami, ngizokwenza sure ukuthi awuduki. Yabonga. Ngoba mase uduke manje mfowethu, yobe kusho ukuthi mina ngilahla ubaba wami. Nawe ngicela ube nesithembiso sokuthi awuphindi ulahleke. Iphutha lenziwa ubaba nomama asilibisele eceleni, badlulile emhlabeni, angeke besakwazi ukuphinde belungisa bona. Asilweni nalo thina silungisa. Nami ke ngiyakuthembisa. Ngithembisa nonke ekhaya. Ukuthi nami ngizokwenza konke okungamandleni wami ukuthi ngihlangane nani, singadukelani, sibe umndeni omnye. Ngiyabonga bhuti. Hlonipho mnandi. Ngiyajabula bhuti. Bonga. Thabela baba wami. Badrada. Nakuba ubaba kaSibusiso engasekho emhlabeni, okuhle mbukela ukuthi umndeni kababa wakhe bewazi ngabo okwenze kube lula ukuthi bamukeleke ngezandla ezimhlophe. Sibafisela konke okuhle kulesiqalo sabo esisha. Wena-ke uzungasuki la uhleli khona ngoba emva kwalokhu iy'thombe zabalahlekile kuleli sonto ziyalandela. Kwabalahlekile kuleli sonto sivula ngoneli Poppy Madonsela waseBad Plus ocela ukufundiswa umfowabo sesithombeni ufana futhi Simon Dinisa owanyamalala ngo-1993 eya ePretoria eyofuna umsebenzi. Kanti noboy Chesco Nyalunga osesithombeni waseBushbuck Ridge ufuna umfowabo uFosi Fosterman Sam Nyalunga owanyamalala ngo-1982 eya ePretoria lapho wayesebenza khona kwaMurray and Roberts. Unozamekile Masiman osesithombeni wase-Ugi naye ufuna umfowabo uNkosinathi Masiman owanyamalala ngo-1985 eya eDandi lapho wayesebenza khona eDairy Farm. Bese kuthi uPaul Lerato Mphuthi noma Thage osesithombeni waseKlipspruit West afuna umama wakhe angamazi uMimita Mphuthi wase-Everton. uMatha Mahlangu osesithombeni ucela ukufuniswa ingane zakubo uZodwa noBusani Luthuli ezizalwa uBetty Simelane noLuthuli waseNatal. Ulindelwa Thwala waseSada ufuna indodana yakhe esesithombeni uVuyo Sylvester Thwala eyanyamalala ngo-2005 iyofuna umsebenzi eMiddelburg. Bese kuthi uGiven Rulani Njiyane osesithombeni wase-Acornhoek afuna udadewabo uNonono Njiyane owanyamalala kudala. uBenzani Mbatha waseMelmoth ucela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uLinda Mbatha owanyamalala ngo-2013 eya eThekwini lapho wayesebenza khona. Kanti lapha esithombeni sino Esther Majola wasePretoria ocela ukufuniswa umama wakhe uLindiwe Majola wase-Eastern Cape owahlala eSoweto agcinana naye ngo-1991. uChristina noRudzane Dabana basenjerere bacela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uRidvona Dabana owanyamalala ngo-2016 akwaziwa ukuthi washonaphi. Bese kuthi uKilebukhile Ndebo Virginia Huntley osesithombeni waseHartswater acela ukufuniswa umfowabo uPapi Jack Huntley owanyamalala ngo-1987 eya eNatal nomlungu owamsebenzela. uDutoit Elvis Banda osesithombeni waseBelfast ufuna ubaba wakhe angamazi uJack C Banda waseMalawi owayesebenza eVirginia Mines ngabo-1985. Mbukeli nangu nombuyiselo Eunice Mabaso waseRustenburg lapha esithombeni ocela ukufuniswa umfowabo uChristopher Mangaliso Mabaso noma Tsotetsi agcinana naye kudala kusukela sengathi useWitbank. uNjabulo Hamilton Dlamini waseDurban ufuna ubaba wakhe osesithombeni uReggie Muloyi waseKatlehong owayefunda e-University of Natal ngo-1988. Sivala ngoZimasa noma Zamasa Mqabo osesithombeni waseBizana ocela ukufuniswa ubaba wakhe uSipho Mveliso Mqabo owanyamalala ngo-2001 eya eDurban
lapho wayesebenza khona kwinkampani yakwa-Armstrong. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Jole mali nna ke le tjena na ke tla ke na le dipotso go ntate ke mang. Lona le tshwere pasa ya gae? Ee, ke tshwere pasa ya gae. Bjanong ka sebaka se ena o ko kae? Die kind is die skarweer van die soldaten, op wag met gewere, saracene en knoppels. Die kind is teenwoordig by alle vergaderings en wetgewing. Die kind loer deur die vensters van huise en die harte van moeders. Die kind wat net nou word speel en die son by Nyanga is oral. Die kind wat 'n man geword het trek deur die ganse Afrika. Die kind wat 'n reus geword het reis deur die hele wêreld. Siphinde futhi mbukele sivale ngokuqhubeka nale nkondlo yembongi uIngrid Yonke. Sizisihlangane futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo khona lapha ku-SABC1. Scenes.